fona ubuze ba into ethile ngisendaweni ethile ngidinga into ethile ngingayithola kephi then ke uzobe usuyithola ke uba uzoyithola kwephi indawo khona sifocus nama abaphambi kwami anikambi kakhulu uyaphila bothi ngibingelela abalaleli kwizilo Mzansi. Mfowethu ndiyazi ke njengoba usuka phila Mzimba usiphathele indaba ezimnandi kakhulu kuyinyanga futhi yamasiko namagugu siyazi ke nale ephongolo intokazi zisemhlangeni sithi nje konke indlela ibe inhle mfowethu asike zaphila Mzimba. Mfowethu angiqale ngikhumbuza abalaleli kuloko sibaphathele indaba ezimnandi liphinde lavela futhi ithuba lenqa isivele kubantu abathanda ukuya empophomeni. Abantu isikhathi esiningi bahleli bebuza niphinda nini empophomeni seni seliphinde lavela usuku umhla ka11 October kule nyanga ezayo nje umhla ka11 siya empophomeni. Kubaleke kakhulu ke ukuya empophomeni kakhulukazi nje kubantu abanesithunywa abantu abanenkinga ubana abantu abadala uyakwazi ukufika nje empophomeni uyihlambulule ukhuleke ukwazi ukuxhumana nethonga lakho. Kubaleke kakhulu ke lokho. Siyathanda ukuthi nje abafisa ukuhamba nathi sizoyishiya inamba mase ngiphuma ngizoyishiya inamba abazofona kuyona bekwazi ukubuza ngeminye imininingwane yokuhamba ukuthi kuhanjwa kanjani kwenzeka kanjani. Kodwa nje mhla ka11 October siye empophomeni sihamba ekseni ke mase empophomeni ufikela kwaphila Mzimba ekseni ungakashaya u7 ngoba ngo7 siyaphuma sisuke siphuma empophomeni siyakuyona ke ihleleke kakhulu. Siya nje empophomeni ehlelekile awungeni nezinye izinto lezi ofika uyisebenzise engcolisa empophoma uya nje empophomeni ehlanzekile ukwazi ukuyokhuleka nje kuyona. Angibonge kakhulu kubalaleli kulelo thuba lapha kwaphila Mzimba ke nakwe sikuphethe okusiza kakhulu kumuntu onenkinga yokuthi izinto azihambi kahle ekhaya ekhaya basebenzi bahlezi bexabana bodwa nabanye bayaphuza kakhulu basola ukuthi konakala emsamo mhlambe kwavalwa idlozi noma kwathwethula idlozi sinayo ikhombo kavula idlozi kwaphila Mzimba ikhombo enamandla kakhulu leya khombo ihlukene kathathu umuthi oqala uyihlanze wena osuku uzoyisebenzisa mase uqedile kube nomuthi owusebenzisa ukubuyisa idlozi lathwethulwa uvula idlozi lavalwa uphendula idlozi laphendulwa lapho usukukhuluma nalo idlozi lakeni ukuze likwazi ukuthi likuzwe kulokho sukukusho umuntu okuxhumanisa nalo idlozi lakeni lo bese kuba khona ukhamba lokugeza amanzi amnyama edlozini kwazi ukuthi ithongo ligezeke idlozi lakeni lize nenhlanhla nikwazi ukuliphupha noma ngabe benibaphupha bengakhuluma abantu bakini sebezoqala manje bekhulume besho ukuthi kuphi kufanele nikwenze ikusiza kakhulu ke leyakhombo nje ukuxhumanisa nabadala bakeni ivula umsamo wakini ivula inhlahla zenu nivuleke konke nibe nenhlahla zomsebenzi inhlahla yemali. Phinde futhi kwaphila Mzimba sibe nekhombo kamaqaqa okuyikhombo esiza umuntu ngamunye khombo kamaqaqa isuke uzoyisiza wena kuphela ke lapho ungasazi usiza ngokwazi ekhaya umndeni wonke ekhaya. Ikhombo kamaqaqa ineswasho sokuyihlanza ukukhipha amabhadi ichitho isinyama kakhulukazi nje kulaba abantu besifazana abanenkinga ukuphuphunyelwa izisu iyabasiza kakhulu nalabo othola ukuthi kwashonwe ekhaya wagcina engagezwanga iyamsiza kakhulu leya khombo kwamaqaqa susamathunza amnyama amabhadi isichitho ikuphakamisela inhlanhla yakho ibe nebhodlela elenza ukuthi ube negazi kubantu ohlanganisa nento yokugcoba. Phinde futhi kubantu abangasebenzi umuntu othi mina angisebenzi ngiyayo kuyofesa ngingaqashwa ngiyawafaka ama CV angivonelwa ngiphendulwa umuntu onaleyo nkinga futhi kwaphila Mzimba ikhona iproduct eqondene nayo kuyikhombo yomsebenzi na iqukethe iswasho esingumaqaqa sokuyihlanza iqukethe umuntu osebenzisayo ukwazi ukuthi ukhulume ngawo umsebenzi lo khulume nganhlahla umsebenzi ibese iba nebhodlela futhi elesiqaba ubese uhambe ufaka ama CV wakho noma uhamba ofesa sibone ukuthi ngeke ubuye yini ungaqashwanga noma ngeke angene yini ama call kukhulunywa nge-CV yakho. Siphinde futhi kwaphila Mzimba sibe nebhodlela elimhlophe lapha imbiza ozifo zonke ewuphila Mzimba imbiza ke enamandla kakhulu leya kubantu abanenkinga yoshukela abantu abakhathalayo abantu abanendawo ezibhlungu emzimbeni uyavuka ngalilanga kubhlungu lakho ngelinye ilanga uyavuka kubhlungu lokhu uyakhula nje kodwa awuzazi ukuthi yini inkinga ekuphethe
ngelinye ilanga uvuka ngokunye ngelinye ilanga uvuka ngokunye inyawo ziyashisa uyathuluka ebusuku umchamo uyashisa khona ke imbiza lapho sifo zonke imbiza enamandla kakhulu ke leya ngisho ngathiwa ubusu umuntu nje ohamba ngenduku ngesizathu sokuthi nje umzimba wakho uyakuzwa ukuthi awukho esimeni esiright uma ukwayiphuza leyambiza ngebhodlela elilodwa lithi liphela nawe usuke usunawo umfutho ukuthi cha ngiyalanda lesibili suke sekusuka kuwena ngaphakathi uthi cha ngiyalanda lesibili siphinde futhi kulabo abanenkinga yomhlume umhlume ma-ulcer ama-piles kube yigaxa lokuthi ama-fibros ekuvama ukuphatha abantu besifazane sinayo imbiza lapha eqondene ngqo nakho lokho kulaba abasuke benenkinga yomhlume benezilonda abantu abanezilonda abanensupha leyambiza ihamba nento inomuthi omncane nje wokugcoba okwazi ukugcoba la ngemuva wenza ukuthi nje kusheshe kuphole noma ngabe ubuso umuntu oya kanzima toilet kodwa musu ugcoba lo amuthi kuyakwazi ukuthi kusheshe kuphole yonke into yakho isheshe yenzeke kalula sheshe ubone futhi nawe ukuthi ayicha ngiyelapheka ngebhodlela nje elilodwa sibe nembiza ke yotshwala sinembiza lapha yotshwala imbiza leya enamandla kakhulu abaningi bayayazi sebeyitholile bangofakazi ngebhodlela elilodwa umuntu uyakwazi ukuye utshwala kuleyambiza ngebhodlela elilodwa nje ephuze nje iglass eyodwa uyakwazi ukuphuma utshwaleni angaphinda alifuna utshwala imbiza yotshwala le inamandla kakhulu bayayazi abaningi itholakala khona kwaphila mzimba lapha kwaphila mzimba ke zikhona ke indawo okwazi ukuthi mawuseduze nazo ukwazi ukuthola ama product wakhona njengomuntu oseGoli eSoweto lapha ngase eThumol kube umuntu oseThekwini kube umuntu osePantown iHammersdale iNgonyameni iMaritzburg iStenga iFolweni iGreytown kulezo ndawo lezo siyatholakala mulapha eSoweto uyakwazi ukufona nayi number 078 834 82 77 ungangabe useThekwini u066 007 50 43 uma ngabe usePantown u073 993 3638 uma ngabe useHammersdale u079 730 5677 uma ngabe useNgonyameni u084 557 9817 umuntu oseMaritzburg u076 353 5597 uma ngabe useStenga u078 359 0571 uma ngabe useFolweni u069 198 1864 umuntu oseGreytown u079 068 3788 kulaba abafisa ukuya eMpophomeni inamba bangafonela kuyona ukuzwa eminye imininingwane ngokuya eMpophomeni inamba yaseThekwini kwaphila mzimba eku066 066 007 50 43 mangabe uno Facebook yakwazi ungena ku Facebook wakho search page phila mzimba health product follow page ulike mangabe uno TikTok sithola futhi ku TikTok search phila mzimba health product sifollow ku TikTok ku YouTube phila mzimba TV uzosithola futhi lapha ku YouTube siyatholakala khona nama video akhona kuningi nje okuchaziwe ongafika ukuthole phakathi siyabona Kosikakhuluma ngicelana siyabonga khuluma mfowethu sikhawuleze sikhawuliswa siye ngqoka inkulumo yakhe ubaba King Misuzulu Gazwelthini ekhona ngapha komandla wasophongolo. Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto Goli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala nambari ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala naseFolweni ku 069
198 1864. Engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817. Kanti ePinetown setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677. Ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571. Abakwaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.